Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Sizofunda umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uNtombazi obhalwe nguDladla A.H. Ake sicubungule okulandelayo. Umbhali wethu usethulela indaba yakhe uyethula ngenkulumo kayedwana noma ngenkulumo mpendulwano. Sibonile ngenkathi siqalisa isigcawu sokuqala sathola umlingiswa omkhulu osemqoka ovelele iqhawekazi uNtombazi likhuluma lodwana. Lokho sithi yinkulumo kayedwana. Kwenzeka ke ukuthi kube nabanye abadlali. Sibone uNtombazana saphinde sabona uZwide bekhuluma bephendulana. Lokho sithi yinkulumo mpendulwano. Singathanda ukuthi umbhali wethu simnikeze elinye igama. Namhlanje sizothi ungumlandi. Uyasilandisela lendaba. Lendaba siyiqoqelwa nguye esebenzisa abadlali, esebenzisa abalingiswa. Abafunze ukuthi basitshele okuthile. Inkulumo kayedwana nenkulumo mpendulwano ixhumana nesenzeko esithile. Ake siboneke ekuqaleni esigcawini sokuqala sithola inkulumo kayedwana. Nansi indlovukazi yethu uNtombazi ekhuluma yedwa ebalisa ngezivunguvungu ezikhonondayo, ebalisa ngezimpisi zakhe eziklewulayo, ebalisa ngokhovana bakhe abakhuzayo. Usebiza indodana yakhe eyinkosi uZwide. Sekuba nenkulumo mpendulwano phakathi kwabo ukuthi lezi zivunguvungu zizothuliswa kanjani noma lezi vunguvungu zinganeliswa yini. Isenzeko esilandela lapho noma isinqumo esithathwa lapho ukuthi kuzobulawa inkosi uMatiwane bese ugebhezi lwakhe lukleliswa nezingebhezi zamanye amakhosi. Ngakho ke inkulumo kayedwana yendlovukazi uNtombazi kanye nenkulumo mpendulwano phakathi kwakhe nenkosi uZwide iyaxhumana nesenzeko esilandelayo sokubulawa kwenkosi uMatiwane. Mlingani, lokhu kuchaza ukuthi kufanele lezi zinkomba ezikhona emidlalweni sizithinte ngaso sonke isikhathi. Bengizoba nawo umbuzo omfushane
othinta okulandelayo. Okokuqala, imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okwesibili, ukuxhumana phakathi kwenkulumo kayedwana noma inkulumo mpendulwano kanye nesenzeko. Bengizoba nawo umbuzo omfushane othinta umlandi. Singalindi ukuthi sifundise umbhalo wobuciko wonke bese siyabuya egcineni sesithi hayi kunalokhu nalokho. It becomes confusing. Asiqhubekeni-ke. Ngenkathi siqoqa ngabadlali esibathole ekhasini le-12, asiqoqanga ngomame uNowawa. Ngani? Ngoba simthola kuphela lapho inkosi uZwide iveza ukukhathazeka kwayo mayelana naye, ukuthi angatshelwa ngoba ngahle akhumule abe nqunu ahambe phambi kwempi atanase, ngoba legama elithi atanase silifaka kosocashunwa ngoba engafuni kuchitheke igazi. Akukho noma ayikho enye indawo lapho kukhulunywa ngaye, ngakho-ke sizomiyekela ayi ngoba naye asimuzwa ekhuluma. Sitheni phambilini? Sithe noma igama lakhe ungalikhohlwa, ungaxoleleka mfundi, kodwa-ke angeke waxoleleka uma ungakhohlwa igama lenkosi uZwide, igama lendlovukazi uNtombazi, igama leNgonyama uDingiswayo nabanye. Asindluleni-ke lapho. Isigcawu sesibili sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. KwaZulu inkosi entsha uShaka esigudlule uSigujana esikhundleni. Iqula icala likaMudli kaNkwelo kaNdaba umfowabo kaSenzangakhona. uShaka uhlezi phansi komthunzi nonina uNandi nomkhandlu namabutho ahlomile okubulala abalahlwe ngamacala. Kuqhamuka amabutho amabili aqhuba uMudli. Sivale abakaki. Ukukhumbuzana nje sishilo phambilini sathi amagama abhalwe ngefonti ehlukile namagama abhalwe phakathi kwabakaki ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isizinda. Indawo yiKwaZulu. Isimo senhlalo asisihle. Kuqulwa icala likaMudli ongubaba omncane weNgonyama uShaka. Isikhathi esasemandulo ngoba sikhuluma ngomlando wakwaZulu, sikhuluma ngabantu abaphila.
Hawu, yini indaba manje? Kuba sengathi umlandi wethu usekhohliwe ngeqhawekazi lakhe indlovukazi uNtombazi. Usesixoxela noma usethulela elinye iqhawe noma omunye umlingiswa osemqoka oyinkosi uShaka. Lokhu sikubiza ngokuthi kuyisakhiwana. Isakhiwana yindatshana engaphakathi kwendaba. Indaba yethu imayelana nendlovukazi uNtombazi. Leyo yindaba enkulu. Kodwa ke manje sesithola indatshana ethinta ingonyama uShaka. Lokho ke sithi kuyisakhiwana. Asiqhubekeni nokufunda. Amabutho nomudli bayede Nkosi enkulu uShaka. Sakubona baba umudli, kade izindlebe zami zilambele ukuzwa okuphuma ezindebeni zakho mayelana naleli bhungezi elibizwa ngokuthi yiShaka elabe ligulisa umame uNandi elangeni. Ngokusho kombiko wakho. Ake sime kancane ngokufunda, sichaze, sicubungule isingeniso salesi sakhiwana. Siveza okuthathu: umlingiswa omkhulu, iqhawe, ummeleli oyingonyama uShaka. Isizinda, singasho mhlambe sithathe isibonelo sendawo, kwenzeka kwaZulu, yize sesixoxile ngesimo senhlalo phezulu ngenkathi sikhuluma ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okwesithathu, yisisusa sodweshu. Intukuthelo mayelana namahebezi ayethinta ukukhulelwa kwendlovukazi uNandi, ukuthi yabe iguliswa yibhungezi ogama layo uyiShaka. Siqhubekeni nokufunda. Umudli, angisakhumbuli Nkosi yami. uShaka, mhlawumbeke njengempunga. Umbeki wamakhosi nomphathi wezindaba zasebukhosini bukaZulu. Ungangichazela ukuthi kungani ibizo engethiwa lona kwaba nguShaka? Sivule abakaki, athule umudli, sivale abakaki. Mame uthule kaphenduli, okusho ukuthi uyazahlulela ngecala lakhe. Sivule kubakaki, eqondisa kumudli, sivale abakaki. Baba umudli,
ngitshele ukuthi kungani njalo nje wena wawuqhakambisa ukungamthandi umame uNandi. Mtshele naye ngoba uyafisa ukuzwa ngawe. Sivule abakaki angaphenduli umudli, sivale abakaki. Baba umudli, ngitshele baba ukuthi yini eyenza ukuba kuthi lapho ubaba uDingiswayo esesihlanganisile nobaba ongizalayo usenza ngakhona, wena umgcishe umoya wezikhova ngenhloso yokuphendlela umfowethu isigujana isikhundla sobukhosi bukaZulu. Nalapho ubaba usenza ngakhona esekhotheme, wena wabeka umfowethu usigujana. Nalapho usigujana esekhotheme sengithatha ubukhosi, wena awuzange ukhombise mdlandla wokungamukela ngezandla ezifudumele. Wakwenzelani lokhu baba umudli? Sivule abakaki, athule umudli, sivale abakaki. Sivule abakaki, ehlisa iphimbo, sivale abakaki. Kawuphenduli. Ngiyabona izinkandi yizona ezingakwenza ukuba uphendule. Uvule ngisho umlomo lona. Khathi simbe umfutho wempisela nawo ungasebenza. Bafundi esibathandayo nabalingani, sizokuma lapha okwanamhlanje. Kodwa ke kufanele sisho ukuthi isakhiwana kuyenzeka sibe nezingxenye eziphelele njengendaba enkulu noma indaba egcwele. Sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi isakhiwana siyaba nesethulo. Leso sethulo sithinte okuthathu. Sithinte iqhawe noma iqhawekazi. Sithinte isizinda, sithinte isisusa sodweshu. Enye ingxenye ngumzimba. Umzimba nawo unokuthathu, unokubhebhetheka kodweshu, isiqakaqaka novuthondaba. Ingxenye yesithathu kuba yisiphetho saleso sakhiwana. Naso leso siphetho sizosibheka ukuthi sinayo yini ingwijikhwebu. Qaphela ke mfundi, njengoba lokhu kuyisakhiwana, kuyenzeka ukuthi sisazohlangana nezinye izakhiwana angithi kungenzeka ukuthi isakhiwana thizeni uma ngabe sibheka isethulo leso sakhiwana asinako lokho okuthathu okulindelekile kuleso sethulo. Kungenzeka futhi ukuthi engxenyeni yesibili okungumzimba leso sakhiwana leso asinako lokho okuthathu okulindelekile.
Kungenzeka ukuthi engxenyeni yokugcina okuyisiphetho leso sakhiwana asinayo ingwijikhwebu. Nisale kahle, siyathemba nizohlomula, ningakhohlwa ukusubscribe.